Umakoti ungowethu. Siyavuma. Umakoti, umakoti ungowethu. Siyavuma. Uzosiwashela siphekele. Siyavuma. Sithi yelele, siyavuma. Nkosi yamakhosi, sesiqala ngomkhuleko. Usuku lanamhlanje malube impumelelo. Sixolise kumphakathi, kube short notice. Umfana ukhule ngezikhathi zontrompisi. Siyacela Nkosi uthethelele makuyisono. Athanda nabantwana onomona abe nesibhono. And mina nje ngokwami ngiyafisa kuphumelele. And nijabhisa izitha kuyimanje ithukuthele. Hawu, siyabonga ba. Hayi, angikakaqedi ukuvela undodana. Hawu. Nangu sabareni. Awu, sheshani phela, amathumbu ngazadlala uzwini. And ubuka kabi nalo mfana odlala isiginci. Awusazi umona noma ukuthi ulambile. Awukahle mfundisi wemanga, inkinga ukuthi uphaphile. Awukahle, uyabonakala vele umuntu olambile, kodwa ungajahi makuphapha uzoma phambili. Uphi kanti undodana? Oh, nange fika baba. Oh, kulungileke ma. Hayi, sengifikile baba. Awuqhubeka umcimbi baba. Awuqala iculo ma. Before uliqale mana, sondela uthi ha. Ha. Hawu ndodana, kanti unjani? Nginjani? Kanjani kanjani baba, uthini ma? Hawu, star nice. Yes love. Hawuphuzile futhi? Kancane nje. Hayi ngeke wena, ungehlule shu. Uxolo kuleyo ndawo, asiqhubekele phambili ndodana. Manje khula, awukuphele emaklabhini. Njengoba uthatha umfazi manje ethi sokwendoda, maya kuphoxa, khululeka, umfundisi ukhona. Siqhubekeni, sibophe ifindo ngentambo. Ukhona mhlambi othi awume lo mshado? Hayi, mina ngisho lu. Hayi, nami ngisho lu, anginamona, ngisho lu, makathule ungasho lu. Vele ke bebezothini? Qhubeka mfundisi wami. Wena ugqoke kanjani? Kade ngathi thungisana. Hawu kahle ndodana, lana kuzosizwa wena. Ngokucathulisa kancane uzoba insizwa khehla. Mina ngicela ukuphawula. We Uzovela phahluka. Kanti lona ushada kanjani edakiwe? Kuzomela hlawule. Mfana wami, cela ukhulume, no kumele usukume. Hayi mfundisi wami, ngicela kusheshe, mina sekumele ngiphumule. Hhayi, akuqhubeke nohlelo. Uyamthanda na? Ah mfundisi, obvious. Ngiyamthanda umngani. Sengikuwena ntokazi, qabule mumthanda. Awu ngeke mfundisi, lo muntu unuka phu utshwala. Thatha into yakho, uzoyilungisela yona. Awu, ngimncane kabi ukuthi mina ngingahlala amadoda. Hey, lalela la wena. Phela ngeke ngikuncenge. Kwalento ebesithi siyazama manje ayiphele. Hayi, ayiphele nganekwane. Ngane yami, inamba yami uzoyithatha. Sorry mfundisi, la imessage yakho. Nobhala. Yabona tata kutshela yona. Awu. Kushube ngempela. Hey. Uphi unobhala? UMamkhize yena.